Siyakhuleka ke Nhlondle ezinkulu, siyakhuleka emakhosini akaZulu wonkana, enhla nasenzansi, empumalanga nasentshonalanga, eningizimu nemaphakathi. Lo omkhulu Gwabini. Welcome to Ndalo Media. I am so happy to be presenting yet another jam-packed episode namhlanje lana ku channel yethu ehamba phambili. As you know by now ukuthi this is the only channel in this part of the equator that deals specifically with matters relating to African philosophy, African ethnophilosophy, culture, religion, ngendlela amanye ama-channel angenzi ngayo. Siyithathile igame sayibeka to another level. Nganza kwethu, if you have not subscribed by now, ngicela wenze njalo, usubscribe, ulike ama-video mkhulu Gwabini awenzayo, uphinde ucommente, because by so doing you are actually assisting YouTube to establish the correct algorithm for this particular program, for this particular channel, ukuze ukuthi next time ayibone uhlobo le-audience le content eaphila kuyona. So ngicela ube active, u-interact nathi, us-engage somkhulu. Kanti ukhumbule futhi uma ngabe nawe kukhona izitori ofisa ukuyixoxa ukuyidlulisa komkhulu Gwabini, ngizojwayela ukuthi kuma video ami wonke ngishiye i-WhatsApp line. Le WhatsApp line ngicela uyisebenzise ungisendela ama-VN, izinto mhlawumbe ofisa ukuthi umkhulu Gwabini ake azambule kulama video akhe. So ngaphandle kokuchitha isikhathi nganza ukuthi asingene kwi-topic yanamhlanje. I-topic yanamhlanje ke i-topic ejulile, ejule yonke. In fact akukho kwakamoya okulula nokusobala, konke kujulile, kuyimfihlakalo. Ingakho sisho njalo sithi siyabaphathi bemfihlakalo, sabaphathi baloko ongakabonwa ngeso lomoya, ngaloko ongabonwa ngeso lenyama. So nganza kwethu ke namhlanje I want us to visit a very special topic. It's a special topic because abantu abaningi bazofunda kuyona, izoba special ngaleyo ndlela, izophinde inilaphe, iphinde inivula amehlo, niphinde futhi nikwazi ukukhuleka ngalabantu esibabiza ngama self initiate. So ngizoyiqala kanjani? Lana ke nganza kwethu lento imi kanje. Ama self initiate kuba nezinto aspecialize kuzona, kuba nezigulo abakwazi ukuthi bayilaphe. Lezo izigulo akuyona into abahambe bayoyithwasa elsewhere, kepha umzimba we self initiate, impilo ye self initiate isigodlo iyona. Yonke into akufunele ayifunde, ispecialty sakhe ngokulapha nangokusebenza ngokwakamoya, kuba izinto eziqale ezahlukumeza yena, wakhula kuzona, waze wazilapha, wayinqoba. Uma ngabe sefike kuleso sigaba, kuyaye sekuba khona abantu abasondelayo kuyena bezocela usizo olufanayo nalolu sizo alinqobile empilweni yakhe. Cela ukuyiphinda le mhlawumbe ngiyiphrase differently. Ayikho i-self initiate eyenza yonke into ekhona phansi komthunzi welanga. Ama self initiates, ama specialist, they specialize einkingeni ezimbalo, kungabe inkinga ezimbili ezintathu zakamoya eziphathelene nani mhlawumbe nethonga nedlozi, but abakwenza okuningi. Umuntu specializer ngalezinto ezimhluphe yena kakhulu, ezamhlupha iminyaka, wagcogcoma, wahamba, wakhuliswa ngazo, wazilapha lezo zinto until wazinqoba. Uma ngabe seyinqobile lezo zinto, abantu abeza kuyena kuleyo self initiate, lapho la ikhona, la isebenzela khona, kuba abantu abanesigulo asesinqobile yena, aseyi-specialist kusona, ongeke usamtshela lutho ngaso. That is why mawuvakashela kwesinye isikhathi igodlo, indawo lesisebenzela khona as self initiate, ukufike angeke ngenze nje umzekeliso ngami mkhulu Gwabini, uyafika le ekhaya uzophume ngingakufuqanga ngephunga lempepho.
Kodwa izinto ekuzokwambulela zona la ziyalingana nezinto okanye futhi zingaphezulu kwezinto obungayithola la uzofika khona bakushunqisela ngempepho uphuma usunuka impepho phu. Mina kunabantu abafika la kumina abasemshadweni ethize athi umuntu khehla lamakhehla ngintshontshile njengoba ngize la ngicela ukuthi ngidlule kuwena mangiphuma emsebenzini ebese ngisuka kuwena sengiphindela ekhaya. Afike futhi umuntu ngingamshunqiseli ngempepho ngingamshunqiseli ngalutho but silokhu nje sithandaze sikhuleke ebese ngiyambuleleka ngaloyo muntu ebese siyakwazi ukudiagnose inkinga abhekene nazo aphinde asuke la aye ekhaya. Ngeke umuzwe upartner wakhe efike ethi hey wafika usunuka iphunga elikanje kwenzakalani. Indlela ama self initiate ahamba ngayo nike niwabone nasendleleni uma ngabe lizokunqaka uzoba nenhlanhla likunqake likwambulela izinto zakho ukuthi asidingi okwethu akuboostwa izinto ezithize kepha amandla ethu awumkhuleko asemkhulekweni kakhulu. So at this stage sekufanele ngabe uya understand ukuthi i-self initiate ispecializer kwizigulo ekulapheni izigulo ezithize. Lezo izigulo i-university enkulu noma isigodlo esikhulu le ifunde khona ukulapha lezo izigulo umzimba wakhe nama experiences empilo yakhe yena msalofu loyo lokunjani osukuye kuyena. Okay, seku right ke lapho. Uma ngabe usuzi understanda sesiku-understanda ke lokho sengiyaqhubeka manje sengiyesigabeni esilandelayo. Ama self-initiates, this new breed of self-initiates, this new lokhunjana isikole esisha sama self-initiates akulokhunjana akuzi kuwe umuntu ongenaso onesigulo ongakaze wena udlule kusona. Abantu bathi bengena ngegate kaMkhulu Gwabini loyo muntu ngivesane ngimxoxele ngempilo yami ngixoxele yena ngoba ngiyazi ukuthi amathonga nje bemlethe la unezigulo zami engizaziyo engispecializeayo kuzona. Ngesikhathi ngimxoxela ngempilo yami ngezigigaba zami ngezikweleti zami engayinqoba nengisadlula kuzona yilezi naye ikweleti asuke ebhekene nazo. Umehluko kuya uncike ngoba mase sengiqagula ke sengikhuluma mhlambe ngezibongo sengisho izibongo ezinenkinga phezulu kwesabelo sempilo yakhe sengiyibeka kwenye level ke le kunjana lo msebenzi wokwambulela. Kodwa nje ngaso sonke isikhathi umuntu ozongena kaMkhulu Gwabini ezocela usizo yilo muntu onezigulo esengidlule kuzona, onezigulo engiyinqobile zonke ngazi lapha. Umuntu onezikweleti engibhekane nazo ezinye sengayinqoba ezinye ngisakwi-process yokwenza njani yokuzilungisa. Akuzi umuntu onesigulo engingakaze ngibhekane nazo. So indlela esiphika ngayo ngokwakamoya siphika ngaleyo ndlela ke yokuthi umuntu uma efika ngizofika ngizobe sengiyazi ukuthi ukungena kwakhe egatini ingoba uno A no B no C wenkinga. Now angeke ngikhulume ngenza umzekeli soke la. Kudala eminyakeni edlule njengoba ngisho ukuthi lento ye self initiation it's so unfortunate ukuthi it's a lengthy process. It takes very long. It takes longer than your usual kuthwasa lokho okwenziwa kokugobela nani. Thina kwethu kuyadonsa kuyiminyaka yama lessons sifeyile siphase sibuye siphoze izinto sibuye siqale phansi futhi sifunde sifeyile siphase siphinde siphoze izinto. Ngike la nginazo izambatho engizilukhunjayo kwamajazi lokwesikubiza ngamajazi. Lezambatho angeke kule video ngikhulume ngazo zonke. Kepha bengicelile kuma seniors ami engijwayele ukuthi ngiconsult kuona kuqala before ngize la kwi channel. Bengicelile ukuthi ngeke ngikhulume ngesambatho esithize because ngifuna ukuzonaba kabanzi ngalento ye self initiation nanokuthi sifika kanjani
ukuthi sibe nama self initiate. Ngike ngabonakaliswa ijazi. Mangibonakaliswa ijazi isalukwazi sasekhaya, isalukwazi sasekhaya esasingicelile ukuthi ngisenzele naso umsebenzi othize. So safika sangipha ijazi. Leli jazi engikuphela ngaqale ngamphupha. Kulelo phupho ngiphupha nje kuzongena isalukwazi ebaleni ekhaya. Kungena ilokhunjana isalukwazi ebaleni. Lesi salukwazi sigqoke leli jazi elinalembala engizoyixoxa njengoba ngiqhubeka ngixoxa leli phupho, engizonazisa ngayo lembala ezengiqhubeka naleli phupho. Ngithe mangabe ngisibona lesalukwazi sigqoke leli jazi ephupheni, ngasincoma lesalukwazi ngoba ngangisibuka sisihle ngendlela ongakaze uzuyibone. Intombi yakwabo yangena impela yashikizela yaze yazongena endlini enkulu ekhaya ke kune main house ebese kuba khona nenye house nelokhunjana ne outside building. So isalukwazi sahamba sayongena endlini enkulu. Hayi, endlini enkulu ke singene sizohlala kuphi e-dining room. Uma sifika e-dining room sengiyaqala manje sengiyazi expressa kusona ngoba ngokwephupho kwakuwumuntu engangimazi, kwakuwumuntu wasekhaya kodwa ngangiqala ukumbona ephupheni. Kodwa ifeeling yephupho yayisho ukuthi lo muntu uyamazi wasekhaya. Hayi, sancokola ngakuveza ukuthi laze lalihle isembatho sakho. Wasesethi lesalukwazi, sasmile sathi ngaze ngajabula ngoba usasibona kumina. Kahlehle ngizoshiya kuwena. Ngizokupha sona. Awucabanga ukuthi uzoba muhle kanjani ke wena ususembethe, ususebenzisa. Bengizoshiya nje sona la kuwena. Hayi, nebala ashiye ngisembathe, angembathise nje siclean, siayiniwe, siclean ngendlela esimanga. Wase inkinga ke yaqala la. Wasesethi njeba ngishiya kuwena lesambatho, ngicela ukuthi uhambe ungifunele isalukwazi okuyisona esizokwenzelani, esizokuthungela lesambatho. Wena lesalukwazi awuzusinikeza ama specifications in terms of mhlambe kufanele kube khona ukhala onjani ngakuliphi isayidi. Angithi siyazi ukuthi sino left sibe no right. Uma sikhuluma ngezambatho imbala iyayihluka ukuthi umbala ongaka left sinjani isambatho sakho, umbala ongaka right unjani umbala wakhona, usho ukuthini mawungaka right noma ungaka left. Wathi nje ngingamnikezi ilokhunjani, ngimtshele nje ukuthi ngicela ungakhela ijazi elino blue libe no yellow. Hayi, nebala ngakusasekuseni mina ngikumuntu ongachithi isikhathi. Lento into yakudala. Hayi, ngihambe nebala kwayiqondanela. Ngasithola futhi lesalukwazi. Ngasicela ngathi nayi mhlawumbe uyaqala ukuhlangana nekhasimende elingeza ukunikeza nje i-information eyanele. Kepha ngicela ungakhela ijazi. Leli jazi libe nombala oblue no yellow. Sathi isalukwazi, hawu, ngokujwayelekile umuntu ukasho ukuthi kuba no yellow kube nenkanyezi la nalana. Ngathi mina cha. Umuntu ongamukelise lona leli jazi, isalukwazi ugogo ongamukelise lona leli jazi, uthe umuntu engofika kuyena ngingamnikezi lo ma details. Angokutshela nje ukuthi wena thunga ijazi, indlela oyongithungela ngalo okuzothi ngithungele ngayo leli jazi, indlela ozongithungela nje okuzokufikela nje wena ukuthi ungithungele ngalo leli jazi, leyo ndlela
iyoba inkulumo ephuma kugogo wami lo ongamukelisile ijazi, esengikhombisa ukuthi amandla ami akuphi. Ngoba ephupheni ugogo wathi ngathi mangithi mina, hawu manje ngizolisebenzisa makunjani lesambatho leli jazi. Wathi ugogo, isipho ke leso sami esikhulu engeke ngikutshele mina ngomlomo. Kepha uyosazi mhlazana usuyolanda ijazi lakho kulo muntu kulesi salikwazi engithi hamba usifune usithole sikuthungele lesambatho. Hayi, sahlukana ke nalogogo ke manje osengimshiye nendwangu nematerial ukuthi enze njani angikhandele lesambatho. Hayi, ngiqhubeke ke nempilo yami ngicathi kwadlula nje insukwana ezimbili. Kwadlula insukwana ezimbili wasesexhumana nami kugogo lo okade ngithungela. Wacela ukuthi ngiqhamuke ngivele ngizolanda isambatho. Hayi nebala ngingachithiye ngapholisi maseko. Ngihambeke manje sengiyolanda lesambatho. Uma ngifika kulesambatho, kulesalikazi sithi lesalikazi, ayi ngikuthungelileke noma unganginikezanga incazelo eyanele ukuthi kufanele libe njani leli jazi. Kepha ngikuvesa nekwalula ukuthi ngikwenzele kanje wena. Leli jazi uzokhumbula ukuthi ngithe uyellow, imbala ekhona uyellow no blue. Ebese kuba khona izinkanyezi eziba la emahlombe. Ngokujwayelekile lelo jazi, ijazi elijwayelekile ebantwini bakamoya. Ilama jazi esiwabiza ngamajazi akwi-entry level uma ngabe usaqala ngempela ukuhlela izinto zakho zakamoya. Ngokujwayelekile lo blue kuke kufanele ukuthi ube ngasesandleni sokudla. Ebese kuthi uyellow ube ngasesandleni sokunxele. Ngoba esandleni sokunxele ila owenzela khona izinto ekhaboma. Esandleni sokudla ile ingane ezisuke izaleke mhlambe zabasemshadweni, ile ingane ezingekho embangweni ethize. Hayi, ngathi mangabe ngilithatha ngiligqoka leli jazi kugogo lo owayengithungela, kwacaca ukuthi eyami imbala iphambene. La ekufanele ngabe uyellow ungakhona, awukho khona, khona ublue. La ekufanele ngabe khona ublue ngakhona, awukho ublue, khona uyellow. Kwatwistana kanjalo. Hayi, ngilithathe leli jazi ngibuye nalo. Ngihambe ngiyolihlambulula, ngilenzele usiko lakhona engangiyaleliwe ngalo. Ngase ngiza nalo ke ekhaya. Ngalolo suku engafika nalo ngalo ekhaya lelo jazi, sengiphuma ukolihlambulula ke manje. Sabuya lesi salikwazi sasekhaya ngiphupho ke manje. Sesizothi kumina, uyayibona ke imfihlo, uyasibona isipho engikuphe sona. Ayi mina ngidembelaze ngithi mina ngeke gogo. Nje uthe umuntu ozongithungela ngingamnikezi nje information etheni. Ayi ngathi uphambanisa imbala la. Athi ugogo cha. Isona sipho sami ke leso esiza kuwena. Leyo mbala njengoba iphambene. Izinto okufanele uyilungise kuwena. Ukhumbule ukuthi lento isibona into yakudala eminyakeni edlule. Ngisaqala nje izintweni zakamoya. Wathi leyo mbala nje biphambene kanjalo lelo jazi lakho nje liwumsangano. Liphambene nje kuhlangahlangene kulona. Lingayenzi sense. Lingajwayelekile kunaleli labanye osuziqhathanisa nabo wena. Ojwayele ukuthi babona begqoke leli jazi elublue and yellow. Wathi ngoba kwakho kuhlukile. Bonke abantu abayoza kuwena abantu omsamo yabo iphithene njengoba lelo jazi liphithene.
Istep sokuqala okufanele usazi ukuthi labo bantu kuyofanele uzame ukwaqondisela isimo sani semvelaphi yabo kuqala. Ngaso sonke isikhathi abantu abayofika kuwena mntanami, inkinga yabo yokuqala okufanele uqale uyithole uyilungise eyokuphithana komsami. Ingakho ke uyogqoka lelo jazi njalo makungena umuntu eze kuwena ezocela usizo. Okunye ke siyobe sesikumbuthe ngikumbulela ke ngoba ngiyobe ngiseduze kwakho, ngiyobe sekungibhulela kokunye. Kodwa nje kufanele wazi ukuthi uhlobo labantu ayol attractor abantu onto zabo zihlangahlangene, kuphithene imvelaphi, kuphithene imsamo, kuphambene uyinkomishi. Ingakho nejazi lakho liphambene. Izinto ekufanele ngabe izingasesayidini lasesandleni sokunxele zingaka right, zingakesokudla. Ekufanele ngabe umbala ofanele ngabe ngasesandleni sokudla, ungasesandleni sokunxele. Kwasesethu gogo, isona sipho sami. It is your specialty ukulekelela abantu balungise imvelaphi yabo, ukulekelela abantu baqondise imsamo yabo. Ngikhulume nje ngejazi elilodwa. Emva kwalelo jazi ziningi ezinye izambatho engafika nganikezwa zona, kodwa ngokuhamba kohambo ngokwegaba emva kwesikhathi, emva kokuthi sengisebenzile ngalungisa kufanele ngikulungise bese ngiyagraduate nginikezwe elinye ijazi bese kuthiwa ke ngoba usuqedile ngala welela lesi sigaba ke lungisa lana ke manje. Mase ngiqedile ukulungisa lapho baphinde bangikromelise ngani ngesambatho esithize. So angeke ngikhulume ngazo zonke izambatho ngoba kahle hle izinto lezo ejulile. Ingakho ngisho ngenza ama video ungeke ungibone ngigqoke amajazi ngiveza zonke izinto zasizami engiphi ngoba okuningi kahle hle kuyimfihlo ejulile. So ngenza ukuthi ngibengithe angeke ngiyenze nje le video ngeke ngikhulume ngijule nge-self initiation nanokuthi ihamba ifike kuphi. I hope you enjoyed this video as much as I did. Please don't forget to like, share, subscribe. Uphinde udrop i-comment la kwi-comment section. Ukuze sikwazi ukuthi si-engageane. Makukhona la ungacaciselekile khona, si-engageane. Makukhona la ufisa umkhulu Gwabini akucothozise khona, uphinde futhi usebenzise yona ilokunjani i-comment section. Kanti ne-WhatsApp line le ela uyisebenzise nje ukhululeke. Ikhehla ke mhlawumbe kwesinye isikhathi ngingeke ngiresponde immediately mangithola uWhatsApp wakho noma iVN. Kepha uma ngabe sengiqala sengifinyelelile kuwena sengikuphendula, ngicela wenze isikhathi ukuthi ukwazi ukuthi mangikuphendula nawe ube khona, ube available ukuze siyenze into sifike kwi-conclusion ethize. Ngingathi senginesikhathi uthola ukuthi wena usatholakala. So ngenza kwethu ngicela ukuthi ngibambe la ivideo namhlanje. Ngibonge kakhulu. Asibambane kwi-episode elandelayo.